egameni elihle likaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi kithi. It's always a privilege and an honor. Nkosi yami, kuyi-privilege futhi kuyi-honor kuba ngathi sithwele imendlela. uNkulunkulu mesibizele egunjini lakhe eliphezulu. La sifike sihlale khona enyaweni zikaKristu Jesu mase sifunda. Hallelujah. Sifunde, sifundiseke. Hallelujah. Sifunde, sifundiseke, sifundiswe. Ukuze impilo yethu ingabi safana nempilo ebikade iyona ngaphambi kokuba sihlangane noKristu Jesu. Amen. So siyambonga uNkulunkulu bafowethu ukuthi asivumele ukuthi sibe sebukhoneni bakhe in his presence. Sibe sebukhoneni bakhe ngoba mesisebukhoneni buka baba uNkulunkulu kunama benefits. Yayibona lento? Kunama benefits eswa enjoyayo mesisebukhoneni buka baba uNkulunkulu. Amen. Si enjoyani lama benefits are include forgiveness of sin, ukuthethelelwa kwezono. Wayibona lento? Uma ungekho ebukhoneni bika baba uNkulunkulu le benefit awuyitaste awuyazi nokuthi njani engeke futhi uzuyi-experience. Amen. But mose ebukhoneni bika baba uNkulunkulu u-enjoya ini i-benefit yani yokuthethelela izono ngoKristu Jesu. Wow. Uma usebukhoneni bika baba uNkulunkulu uyathembisa futhi ukubuyisana nawe. Yabona? uNkulunkulu reconciles. You become reconciled with uNkulunkulu. Ubuyisana noNkulunkulu irrespective of ukuthi uphuma. Kodwa nxa ukuthi uvumile, wasuthatha isinqumo sokuba sebukhoneni bika baba uNkulunkulu ukuthi nje be, akuthi ba. Ngama privilege namalungelo. Hallelujah. Ukuthi uenjoy i-taste yokubuyisana noNkulunkulu. Hallelujah. As if that is not enough, as if lokho akwanele, uNkulunkulu uthi umuntu sebukhoneni bami, mani kunendaweni ithinta kimi ebanga ukuthi ngirelease, ngidedele, ngithele umoya wami ongcwele phezukweni. Hallelujah. Into yoziyofa ungayizwanga uma ungekho ebukhoneni bika baba uNkulunkulu. Uyoswa nje abantu bekhuluma ngomoya ongcwele. Hallelujah. Uyogcina kuyistory wena. But the day uba sebukhoneni bika baba uNkulunkulu uyophuma nawe usunobufakazi ukuthi hayi ngizwile man. Hallelujah. Ngikuzwile umoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu ewuthela phezukwami. Awu uzwe kanjani? Uthi phela uNkulunkulu uma esewuthelile umoya wakhe phezukwethu usenza sikwazi, uyasicija asihlomise. Amen. Sikwazi ukushumayela leli vangeli. Amen. Sikwazi also ukuhlanganyela osikweni lobuKristu. Amen. NgoKristu Jesu kuNkulunkulu. Into obungeke uyazi uyofa. Hallelujah. So we are enabled, capacitated and empowered to partake of the realm and the culture of the Spirit of God in a language that God understands. Yayibona lento ukwazi ukuhlanganyela osikweni lobuNkulunkulu bukaNkulunkulu, uNkulunkulu akwambulele ngisho language, ulwimi okumele ukhulume naye, ucebe izimo sabayo ukuyiceba ngolimi lakho kuye. Ngoba kunezinto sabayo ukuzisho ngisho uthandaza uwedwa kuNkulunkulu othi umuzisho uzizwe ukuthi uthini, nothi umuzisho uthi angeke ngikusho lokho phambi kwabantu. uNkulunkulu uthi ubhekene nesimo esinjenganaleso usebukhoneni bami, mina ngikunika ilanguage ekwazi ukuceba wena kimi iphinde icebe nezimo obhekene nazo osabayo ngisho ukuyihlambuluka kwabanye abazalwane nabafundisi. Amen. Uyesaba ukuyosho ukuthi baba bafowethu kunezingane eziwu7 esengayikhipha mina. Hallelujah. Ngiyesaba nami ukuya even women's meeting ngiyobatshela ukuthi kunamantombazana awu15 bafowethu esengathi awakhiphi izisu ngawakhokhela. Amen. Uyesaba nokusho ukuthi niyasikhumbula lesasidumbe esatholwe endaweni ethile kwangazi ukuthi ubani osibulele imina. Amen.
Ngiyamkhumbula lo yabhutwa lapha nosiswa lapha wakhihliza amagwebu kune function endaweni ethile. Kwamangala ukuthi udleni imini. Hallelujah. So kunalezo zime njalo ke bafowethu uNkulunkulu aziyo ukuthi siyasaba ukuyihlambuluka, siyasaba futhi ukuyikhuluma kubantu, ngcono siyikhulume direct kuyena, kwathi siyasaba nokumtshela naye uCash. uNkulunkulu athi hayi nayi language. Akushange language yakwamoya, the tongues, izilimi. Hallelujah. Ukhuluma into ongayizwa kodwa eceba izimo obhekene nazo. Hallelujah. Muqedwe ukuyikhuluma lezo zinto uzizwe usulight, usulula ukuthi uyazi manje ngathi kunomthwalo osukile emahlomba. Hallelujah. Niyamuzwa uNkulunkulu uthina bandleni. Ngoba kumele ukuthi lento siyicacise ukuze ningadlali abantu bathi bazonifundisa izilimi. Amen. Banibize kulesihlanu kuthiwa kunenkonzo yokufunda ukukhuluma ngezilimi. Kuthiwa open your mouth, open wide, say something. Ngithini? Lalela ukuthi lo munye uthini. Hey, 2 times 2 equals to 4. Divide by 7 equals to this. Now ukhuluma into ongayazi like a fool. Hallelujah. Akekho umuntu oyokufundisa izilimi. Izilimi ziqhamuka kubani? uNkulunkulu Baba for edification yakho yokuthi hayi ke usubaliweke nawe, you are counted faithful. Usubaliweke nawe nabathembekile kimi ukuthi lezi zinto osabayo ukuzisho ngolwimi olwaziyo. Hayi sengingakunika ulinto lokukhuluma nami ngqo ngoba inhliziyo yakho sengiyiweyile. Hallelujah. Ngayithola ukuthi hayi uthando lwami lukhona kuwe. Amen. Hallelujah. Simbonge uNkulunkulu bafowethu also nange-theme ka-2023. La uNkulunkulu esinike khona incwadi yamahubo Psalm 53. Athi uNkulunkulu gijimani ngenkalo zonke God Sanctuary Family Church. Gijimani ngenkalo zonke nangamathafa onke ama-sanctuary amahle. Niyontshela abantu bakhalime ukuthi abangafinyeleli ngisho kuthiwa izimo ebabhekene nazo zinzima kanjani. Abangafinyeleli eqhumeni ukuthi uNkulunkulu akekho. Hallelujah. Gijimani ke nibakhalime. Amen. So sakhele ke bafowethu for this whole year uma ukuthi kuyaqhubeka kuqabakela ku next day it's okay, but sakhele phezulu leyo ncwadi uNkulunkulu asinike yona ukuthi only a fool resolves in his heart. Isiphukuphuku kuphela esinquma enhlizweni ukuthi uNkulunkulu akekho. Amen. So siyaqhubeka ke phezulu leso sambulo bafowethu nokuthungethungo lweyimfundiso uNkulunkulu asiphe zona. La sibuza khona umbuzo othi kubiza ukuthi ngenzeni noma kusabelwa kanjani. Amen. Kusabelwa kanjani obizweni oluphakemeyo lobufundi. Kusatshelwa kanjani obizweni oluphakemeyo lobuFUNDISO. Amen. How do I respond to the invite? How do I respond to the call of discipleship? Kusabelwa kanjani? Hallelujah. Because nami ngiyafuna ukuba umfundi kaKristu Jesu. Ngiyafuna ukuhamba noJesu, ngiyafuna ukuhamba noNkulunkulu, ngiyafuna ukusindiswa. Amen. So uma ngibizwa, uma ngimenga kumele ngisabele kanjani. So iyona ke bafowethu uthungethunge ke leyifundiso ke esibhizi nalo la esanctuary ukuthi kusatshelwa kanjani. Hallelujah. Amen. Now uNkulunkulu ke bafowethu ke sihleze egunjini eliphezulu in the upper room usambulele thina ukuthi lolu bizo oluphakemeyo, ubizo le discipleship, ubizo lobufundi, ubizo lobufundisi, impande zalo. Inkosi yami niyayizwa lento? Is there a tree without roots? No, there isn't. Are there fruits without roots? No. Yonke indaba isekuphi? Ikwisource which is impande. Asuka madoda. Thina ke bafethu uNkulunkulu usambulele ukuthi lolu bizo oluphakemeyo, ubizo lobufundi, ubizo lobufundisi, impande zalo yizo eziyizikhonkwane zokholo lobuKristu. Hallelujah. Awuvele nje uqhamuka usuqhikhowe uyilize ngomKristu. Kufuneke kube neimpande owakhelwe phezukwazo,
wakhula kuzo ukuze zikunike nelanguage ulimo oluright lokukhuluma njengomKristu. Amen. Hayi akuyena nje ubhande ntshelekwane. Amen. Ubizo oluphakemeyo, ubizo lobufundi, ubizo lobufundisi, impande zalo yizo okwakhelwe phezukwazo ukholo lobuKristu. Hallelujah. Futhi usambulelo uNkulunkulu ukuthi lolu bizo oluphakemeyo lobufundi, lolu bizo oluphakemeyo lobufundisi uKristu asibizela kulo nasimemela kulo. Ubizo ongeke futhi okunzima ukuthi ungathi ulichaze outside of imbhalo engcwele, ngoba uzobe ungasathazi lona, uzobe usebenzisa iphilosophy yakho needucation yakho. Hallelujah. Uma ufuna ukuchaza nge-discipleship, uma ufuna ukuchaza ngobufundi nobufundisi, woza kuphi ezwini, ungachazi ngokwemfundo yakho yasesikoleni iphilosophy, ngoba uzofeyila ukuchaza ini ubufundi nobufundisi. Amen. So angeke futhi ngeke uzukwazi ukuchaza ubufundi nobufundisi outside, ngaphandle kokholo, outside of of holiness, outside of ubungcwele. Hallelujah. Ngoba impande zakhona zakhelwe phezukwani kobungcwele, holiness. Hambile lapha Leviticus chapter 16 and 18. uNkulunkulu uthi yibani ingcwele ngokuba mina Jehova uyihlo wenu ingcwele. Hallelujah. Ilona kholo ke bafowethu esilinikiwe lolo, ukholo lani lobungcwele. Asinikwanga thina iChristianity. Amen. Sabizwa ngamaKristu. Okubizweni kwethu ngamaKristu akubange kusaba khona imovement yokholo liusha olalilide uJesu elibizwa ngeChristianity. No. Alukho, ngisho nala alukho alibhaliwe. Hallelujah. Ukholo olusha alukho. Ukholo esibizele kulona thiwa uNkulunkulu ukuthi be ye holy for I am holy. Yibani ingcwele ngoba mina Jehova uNkulunkulu wenu uyihlo ngingcwele. So ilona kholo ke bafowethu esibizele kulona. Uma umuntu ekubuza ukuthi ukholo lwakho luyini, mutshele ukuthi ukholo lwami yini, ubungcwele. Are you a Christian? Ungumzalwane? Yebo. Oh, kusho ukuthi ukwa Christianity? Cha. Zengcweleni. Hallelujah. Ku-important ukuthi lezi zinto sizazi. Ngoba baningi abantu kodwa soyisho lento ngelinye ilanga sishiye kanje, but thina sibizelwe kuphi? Ebungcweleni. Kusho uNkulunkulu. Moshe khuluma with the Talmudim, khuluma nekhamente lami, batshela ukuthi uthini uyihlo osezulwini uNkulunkulu uthi be ye holy, yibani ingcwele ngoba mina Jehova uNkulunkulu sebawodi ngingcwele. Ukuze noma nicula nithi mayibonakaliswa thina sofana naye, kufuneke wazi ukuthi uzofaniswa nobani othwele ini ubungcwele. Hallelujah. So akushubeke vele man, avele ishubeke manje zephambili. Hallelujah. Akube ngikhuluma le politics ngabe ngithi ayikhali. Hallelujah. Avele ishubeke bafowethu. Asikhululeni icathulo ngoba vele lo mhlaba esimi kuona umhlaba ongcwele, umhlaba kaJehova. Amen. So ke sizokwenzani namhlanje? Njoba sihlangene la egunjini eliphezulu. Namhlanje we are going to unpack. Yabona? Namhlanje sizokwenza njani? Sizohlaziya. Inkosi yami. Sizohlaziya, siphinde senze njani? Siphenye. Ukuthi ngiswesha slowly ukuze ungasali ngemuva. Amen. Sizohlaziya, siphinde siphenye. We will unpack the culture. Yabona lonto? Sizohlaziya, siphinde siphenye ini? USIKO, the culture. Sihlaziye siphenye usiko mpilo, the lifestyle. Sihlaziye siphinde siphenye
ama-protocols, izimiso zobufundi nobufundisi. Siphinde futhi sihlaziye, siphenye izimfundiso, the doctrine. Yabona? Izimfundiso zani zobufundi nobufundisi. Hallelujah. Izinto esizozenza ke lezi, yizo izinto esihlangene ngazo namhlanje lezi, ukuze okumele sizazi nokumele futhi sifundiswe ngazo. Amen. Ngizophinda abafowethu ngoba angifuni bekhona osalayo. Namhlanje siyahlaziya futhi siyaphenya. Siphenya usiko mpilo, izimiso kanye nani ne doctrine, imfundiso. Hallelujah. Ekumele uzazi uphinde uyifunde uma ufuna ukwazi ukuthi kusatshelwa kanjani, usabela kanjani obizo loluphakeme, ubizo lani lobufundi nobufundisi. Amen. Ngaphandle ke bafowethu kokupholisa amaseko. Hallelujah. Ngaphandle kokuwesisa isikhathi. Sithe vele ziyakhala manje. Amen. Asivele sibele kuzona ke lezi zifundiso ezizositshela usiko mpilo, izimiso kanye nani ne doctrine, imfundiso ekumele sizazi ukuze sikwazi ukusabela ngendlela correct obizo loluphakemeyo, ubizo lobufundi, ubizo lobufundisi. Amen. Now bafowethu, uNkulunkulu usinikile thina isambulo as God Sanctuary Family Church. uNkulunkulu usambulele thina njengebandla iGod Sanctuary Family Church emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu ukuthi kusebufundini, it is in discipleship, kusebufundisini lapho uNkulunkulu esambulela asiphinde asivezele khona the three main arts of holiness. Yabona? Kusebufundini, it is in discipleship, kusebufundisini lapho uNkulunkulu athi khona ngiyanambulela ubuciko obuthathu bobizo oluphakemeyo, ubizo lobufundi, ubizo lobufundisi. Amen. Amen. There is three main arts of holiness. So ngamafishane thina uNkulunkulu usambulele ubuciko obuthathu obuyinhloko nesisekelo sobungcwele uma ufuna ukufunda ukuthi kusatshelwa kanjani obizweni oluphakeme, ubizo lobufundi, ubizo lobufundisi. Amen. 3 zikhona ezinye but lezi eziwu3 izona eziwungqo. Hallelujah. Lezi inhloso nezisekelo, the three main arts, the art of ebona lento. So eyokuqala uma kuthiwa sibalula ngazinye. Amen. Eyokuqala is the art of total obedience. Amen. Eyokuqala ubuciko bokulalela nokuhlonipha uNkulunkulu ngokuphelele nokupheleleyo. Hallelujah. I-art leyo yokuqala, ubuciko nobuchule bokuqala uma ufuna ukubizwa ngomfundi wena kaKristu Jesu, uma ufuna ukubizwa ngomfundisi kaKristu Jesu. Number 1, ubuciko nobuchule okufuneka ubumasterishe ufundiswe kubo. Ubuciko nobuchule bani bokuhlonipha nokulalela uNkulunkulu ngokuphelele nokupheleleyo, the art of total obedience. Hallelujah. Number 2, it is the art of faithful submission. Niyayizwa lento bafowethu? Faithful submission. Ngamafishane la sikhuluma ngani ngobuciko nobuchule bokuzinikela kuNkulunkulu ngokuthembeka. Amen. The art of faithful submission to God,
the art of faithful submission to the Lordship of Christ Jesus. Ubuciko nobuchule bokuzinikela ngokwethembeka. Yabona? kuNkulunkulu nakuKristu Jesu njengenkosi nomsindisi. Amen. Ukuthule besithathu, the third art uNkulunkulu asambulele yona is the art of complete surrender to God and the Lordship of Christ Jesus. Hallelujah. Ngamafishane la sikhuluma ngani? Ngobuchule bokuzinikela kuNkulunkulu ngokupheleleyo. Ubuchule bokuzinikela kuKristu Jesu ngokupheleleyo. Amen. We art of faithful submission sikhuluma ngokuthembeka kokuyinikela kwakho. We art of complete surrender sikhuluma ngani? Ngokuzinikela okuphelele. La kungasekho elinye ithemba onalo ngaphandle ukubeka ithemba lakho kubani? kuNkulunkulu Baba. Amen. Now, for purposes of time, so that we go to kunento ephethe esandleni, ake sihlaziye ke mfowethu i-art yokuqala, ubuthule bokuqala, the art of total obedience. Amen. Ubuthule bokuhlonipha nokulalela uNkulunkulu. Amen. Asiqale ngako ke bafowethu. Hallelujah. So we should namhlanje asivele sidedicate nje lolusuku ekutheni sizokwenza ubuthule bokuqala, the art of total obedience. Amen. Now, important into ebalulekile efuneka uyazi la ukuthi lenhlobo ekukhulunywa ngayo la kulobuthule be-art of total obedience, lenhlobo yokulalela, lenhlobo yokuhlonipha ekukhulunywa ngayo la as an art ebungcweleni. Amen. Is not your ordinary, akuyona nje your ordinary obedience. Akubona nje lo ukuhlonipha okujwayele. Amen. But ukuhlonipha obuspecial, ngoba lo ukuhlonipha okudingakala kuwe as umfundi nomfundisi ukuthi inhlonipho nokulalela yakho kumele yakhelwe othandweni naphezu kothando. Amen. Ingakho uma kuya lapha encwadini kaJohane uchapter 14 ufunda uverse 15, uJesu mekhuluma ngenhlonipho nokulalela. Amen. Uthini uJesu? Uthi uma ungithanda, if you love me, keep my commandments. Uma ungithanda, gcina ini? Imiyalelo yami. Hallelujah. Amen. So yiko ke ngithi uNkulunkulu isambula sinike sona kwi-art of total submission, kubuchule bokulalela nokuhlonipha okuphelele, uhloniphe uNkulunkulu nemiyalelo kaKristu Jesu, ukuthi lenhlobo yenhlonipho edingakala kuwe akuyona nje le ordinary ukuthi unconywe abantu ushayelwe izandla ngoba nemali uyifaka kakhulu ebhakedeni nemvilophi yakhe ihlala equmbile, but le yakhelwe phezukwani? Kothando. Amen. Ingakho uKristu Jesu ethi uma ungithanda, gcina ini? Imiyalelo yami. Hlonipha imiyalelo yami, lalela imiyalelo yami. Amen. So kusho ukuthini lo? What does this mean? Ngamanye amazwi uNkulunkulu ngomoya wakhe uthi kithi ukulalela nokuhlonipha okupheleleyo. Uyayizwa lento? Ukulalela nokuhlonipha okupheleleyo kwenza umuntu abe ngumfundi nomfundisi oqeqeshekileyo. Hallelujah. Kwenza umuntu abe umfundi nomfundisi onolwazi. Yabona? You become an informed disciple, not just a loose cannon. Yabona? You become a what? An informed disciple. Awubile nhlobo yabazalwane
ekholwa ngokweindebe zemlomo yabo, people who offer God lip service. Amen. Abakholwa iweather miyinhle, abakholwa mekunogesi. Amen. Le nhlobo le whether ugesi ukhona noma ukho, le nhlobo le whether amanzi akhona noma wekho, le nhlobo le whether liyana liyaduma noma lenzani, uma ine appointment nobaba wethu osezulwini bathi come hell or high water, I am going into the house of the Lord, ngiyendlini kaNkulunkulu ngoba ngine appointment noNkulunkulu ngiyodumisa. Hallelujah. Ukholo labo alincikile ekutheni weather injani, ukholo labo alincikile ukuthi bazizwa kanjani ngalolo suku, ukholo labo liphethe ini ukulalela nokuhlonipha okwakhele phezulu kothando abanalo for uKristu Jesu. Amen. Akuyona le nhlobo yabazalwane ukholo labo elakhele phezulu kokholo lweindebe zomlomo. Hallelujah. Banomahluko labantu. That is why uma ufuna ukubizwa wena ngomfundi nomfundisi, it is important ukuthi wambulele ngani ngeart of total obedience, wambulele ngobuchule bokulalela nokuhlonipha izwi laNkulunkulu. And kumele lokuhlonipha kwakho kwakhelwe ekumthandeni uNkulunkulu, ekumthandeni uKristu Jesu, ukuze ukholo lakho lungafani lebhayisikili oluncike intweni, okuzolezo zinto elincikekile meyisuka nawe phuphansi. Hallelujah. Okusho ukuthi wile nhlobo yalomzalwane othi melizwa izwi mase yalenza futhi aliphile. Hallelujah. You're not just a hearer of the word, but you are a doer, an informed doer. Ayisimuka nandwele. Hallelujah. Wile nhlobo yalomzalwane othi melizwile izwi udlinze ngalo, mase uyaliphila uphinde ulenze, ukuze ube incwadi ebhaliwe, a walking epistle of Christ Jesus. Ukuze ukuthi laba abangakwazi ukufunda nokufunda imibhalo engcwele bafunde wena. Hallelujah. Mebe khuluma ngekholo kubalwa igama lakho. That is why ingakho imibhalo engcwele uma uya encwadini yeZaga chapter 3 ufunda uverse 5 kuya ku7, uNkulunkulu la uyasiyala ukuthi ukumthemba kwethu akumele kuncike eqondeni kwethu naseyintweni ezithile, but kumele kwakhele phezukwani kothando esinalo for yena. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu thina bafowethu uma ekhuluma ngokulalela nangokuhlonipha okuphelele, ekhuluma ngokulalela nangokuhlonipha okupheleleyo. Amen. Ngiyakuzwa mfowethu. Hallelujah. Khuluma sizithi uthini uNkulunkulu kwethu. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Beyizwa lento, ungabi ne-obsession with the self. Ukuthi wena uma khona zonke wazi konke. Hallelujah. Ungabi ngohlakaniphileyo according to your own standards emehlweni akho. Mesaba uJehova mesaba uJehova mase wenza njani? Uyagudluka udede ebubini. Ukusaba uJehova nokudede ezintweni, uNkulunkulu uthi it is medicine, kuyikhambi lokho. Awudingi ngisho ukubeka izandla. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ukungisaba nje udede nasebini kuyikhambi lokho kwena. Amathamba aphukile awahlunyeleliswa, ama-cells emzimbeni wakho afila ngasasebenzi, uNkulunkulu uzowa regenerate awavuse kabusha. Ikawu bukatunazo uNkulunkulu ayivale. Hallelujah. Bamangala abantu bakubuza ukuthi ugcobisani ukuvala ikawu, ubathethe ugcobisa uJesu. Hallelujah. Washo ngisho umdu eculi kwayo wathale impuza ukuthi sepoya kakimani ngihlala kimani kiJesu. Uma nimbuza ukuthi ithemba lami ubani, ngizothi ubani? uJesu. Kushikwayo, how about you? Wadansa wazokhasa ngamadola, khale imbuza ukuthi sepola kakimani ngihlala kiJesu. Dansa ke nawo dansisa woSathane namhlanje. Batshela ukuthi manje ngibuza ukuthi ithemba lami ubani,
ngizonazisa nginamahloni ngizothi ubani uJesu haleluya Dumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo lwakho. Dumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo, your DNA, imuva, i-identity yakho. Uma kuwukuthi nishaya igubhu ngqoka amabheshu ngisine, mdumisa uJehova nakanjalo. Uma kuwukuthi usudlala amapiano nama-organ, mdumise nawo. Amagemfe mdumise, izandla mdumise. Hallelujah. Aha. But ngiyabuza uNkulunkulu uthini ebandleni bafowethu. Sizoyiquba kahle futhi siqhubeke nayo sihlaziye. But the bottom line is lean not on your own understanding. Unganciki ekwazini naseqondeni kwakho. Hallelujah. Iyona into edingakalayo ke kuphi la kwi-art of total obedience. Amen. Now, as if lokho akwanele, uNkulunkulu uthi uma ufundiswa njengomfundi nomfundisi ngeart of total obedience, iart yokuhlonipha nokulalela okuphelele imiyalo nemithetho kaNkulunkulu. Lokho kukwenza wena unqamule ubudlelwano obunabo nezinkanuko zakho nokungazi kwakho. Hallelujah. Ngoba ngaphambi kokuthi uhlangane noKristu Jesu njengenkosi nomsindisi ubuphila in the passion of your desires. Hallelujah. Amen. So hlukanisa ke mfowethu uhlukane nani nezinkanuko zakho zemuva lakho. Amen. Uphinde uhlukane futhi uhlukane nani nokungazi. Angithi kulokhu uyishaya inkinsele umadakeni uyishaya inkinsele kanti awazi lutho. Hallelujah. Amen. Now that usuvumile ukuba umfundi nokufundiswa, phuma ke lo hontsho ohlezi kulo la ukujaja khona abantu, ngoba uyamuza uNkulunkulu uyakujaja ngezwi lakhe. Phuma ke uhlambuluke uphumele eshashalazini. Akudinike mfowethu ngokuthi uphume kuphi einkanukweni zakho namanyala akho kade wenza ekungazini kwakho, kodwa also kufuneka uphume nalama teachings lezi imfundiso zokuthi wena umfundisi wakho ubishop wakho is a spiritual father. Hallelujah. Phuma ke nakulezo zinto ngoba zizokudonsela emuva, uzofungenayo ukwazi kodwa ubugqoka iuniform yesonto. Just open the book of John, chapter 24. Ubuke lapha verse 36. Ngoba uzothola la ukuthi ekuhlonipheni nasekulaleleni okuphelele, total obedience, the art of total obedience. Akekho omunye umuntu okumele umkhonze umdumise ngaphandle kwaNkulunkulu qha. Amen. Even education yakho uyibuyisele eceleni on matters of the spirit. Hallelujah. John 24 verse 36. Amen. Sikhonza nje uNkulunkulu qha, asimixi nalutho la esanctuary. Amen. Yona into siyalwe ngayo kuphi in the art of total obedience, the art ubuchule bokulalela nokuhlonipha uNkulunkulu okuphelele nangokupheleleyo. Hallelujah. Sikhonza uNkulunkulu kuphela mfowethu la. Uyena kuphela simlalelayo. Akekho omunye. Ngisho ungayibiza ngani sizokurecognize nje, but ukukhonza ngeke size sikukhonze. Hallelujah. Now, as if lokho akwanele uzoyifunda ke mfowethu masusekhaya. uNkulunkulu uyakwambulela ukuthi ukulalela nokuhlonipha okupheleleyo kunento also critical, important, ebalekile okuyenzayo empilweni yakho. Amen. uNkulunkulu uthi ukulalela nokuhlonipha kuzala ithemba. It gives birth to trust. Now, trust uma sizoyichaza njengeyifundiswa ukuze si-address nalabo abafundile. I-trust ngokwembhalo lesikhuluma ngayo i-currency. Trust is the currency ye-relationship yakho yakwamoya noNkulunkulu. Yabona lento? Amen. Ithemba yilo
elakha ithemba yilo futhi elenza kube nokuhwebelana kukamoya nokwakamoya phakathi kwakho noNkulunkulu. Amen. Ithemba, trust. Awuphindele kule ncwadi besifunde eqaleni Proverbs 3 verses 5 to 7. Ithemba. Ngifuna uyifundeke manje, uyifunde kahle from verse 5 to 7. Ithemba yilo elakha futhi lenze kube nokuhwebelana kwakamoya nokukamoya phakathi kwakho noNkulunkulu. Hallelujah. Awuyifunde kahle khona soyizwa lento ukuze wazi ukuthi ukulalela nokuhlonipha ngempela kuyalizala ithemba. It build the trust phakathi kwakho noNkulunkulu. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Trust in the Lord with all your heart. Themba uJehova uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Unganciki okwakho ukuqonda. Ungalingi uncike, lean not on your own understanding. Unganciki kokwakho ukuqonda lokuthola esikoleni neexperience umzalwane. Hallelujah. Talk to us. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Uya kuqondisa imikhondo yakho. uNkulunkulu ukwenze njani? Uyokuqondisa. He will order and guide your steps. Esikhonza uNkulunkulu nomona bafowethu. Wow. uNkulunkulu uqondisa imikhondo neindlela zakho. Wow. Talk to us. Ungabi ngohlakaniphile emehlweni akho. Ungabi ngohlakaniphile in your own eyes. Mesaba uJehova udede ebubini. Wow. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini? Na umbuzo uyaqhamuka bafowethu ukuthi hey, siyakuzwa impela Pastor Twala, siyanizwa God Sanctuary Family Church. Niyasifundisa nge-art of total obedience. I-art yokuhlonipha nokulalela okuphelele, ukulalela izwi likaNkulunkulu ne-leadership kaKristu Jesu. Amen. Kodwa umbuzo enginawo ukuthi ngizuzani? What is in it for me? Ngizuzani ngokuhlonipha okuphelele? Ngizuzani ngokulalela okuphelele uNkulunkulu? Hallelujah. Because ngiyafuna ukwenza but nami ngiyafuna ukubenefita. Ngiyafuna ukuthi nami ngizuze ukuze nabanye ngibakhombise inzuzo yakho. Hallelujah. What is in this thing for me? Amen. Uzuzani? Okuhle kwezwe. Meaning uzuza the fruit of the means of production, which is umhlaba. Igolide likuphi? Lisemhlabeni. Idayimane lisemhlabeni. Insimbi isemhlabeni. Impahla egqokile isemhlabeni. Imali isemhlabeni. Ukudla kusemhlabeni. Yayibona lento? That is why uNkulunkulu mekhuluma ngale nzuzo yobuhle bomhlaba azokupha yona, he speaks in a language athi Hebzibah. Yabona uNkulunkulu umebuka umhlabathi ophila kuwona okwakhe kuwo, he decrees Hebzibah. Yabona? Amen. Mase kuthi kuwe nesimo sakho sisonke athi decree Beulah kuwe. Ukusho ukuthi bonke laba bebekubukela phansi bekona ngento yalutho, from this day onwards when usushintshile nomhlaba obukade ugwadule kuwena, uNkulunkulu selethe imvula from underneath. Uyabona lento? Ngoba uNkulunkulu ukhulumile wathi Hebzibah emhlabeni, wakhuluma kuwe njengomuntu wakhe wathi Beulah, wakhuluma isibusiso kuwena. Hallelujah. Imfihlo ke lezi bafowethu oyithola uma uvuma ukuba umfundi nomfundisi olalelayo nohloniphayo. Hallelujah. Ngizuzani? What is in this thing for me? uNkulunkulu uthi ukuhlonipha nokulalela ngokuphelele nangokupheleleyo
akuyona nje indlela yokumdumisa. Yabona, it is not only a way of worshiping him. Ukulalela nokuhlonipha imithetho kaNkulunkulu ngokuphelele akuyona nje indlela yokumdumisa kuphela, kodwa kuyindlela yokwakha i-intimacy, kuyindlela yokwakha ubudlelwane nokusondelana phakathi kwakho noNkulunkulu, nibe nobudlelwane. Amen. So ukusho ukuthi ubulala inyoni ezimbili ngetshe elilodwa. Ukulaleleni kwakho nasekuhlonipheni kwakho kuyindumiso kuNkulunkulu. Yabona? Usathi uthi kuyindumiso athi uNkulunkulu usungisondezile. I have become personal now with you. Mina nawe sesinobudlelwane. Ngaleyo ndlela lo mbuzo kade ubuza uthi kufuneke ngenzeni ukuze ngihambe noNkulunkulu, usuphenduliwe. Ngoba mina Jehova senginjani, I am personal with you. Sesinobudlelwane. Usho ukuthi siyahambisana, sihamba ndawonye. Hallelujah. Now, umuhlola ke imbhalo encwadini kaJohn 14 ubheka uverse 22 kuya 26. Uzosithola lesambulo. uNkulunkulu asivezela sona. Hallelujah. Ukuthi ekulaleleni nasekuhlonipheni uNkulunkulu uba magneted, kuba noyiphuthe, uyabutheka uNkulunkulu eze kuwe abe personal nawe, ukwazi ukuenjoy ubudlelwane ne-intimacy, ukusondelana naye uNkulunkulu bese nihamba ndawonye. Amen. Ayo mfundisi, ngiyakuzwa yini enye khona. What is in this thing for me? Ukuhlonipha nokulalela. uNkulunkulu uthi hayi, uma ulalela futhi uhlonipha ngokupheleleyo nangokuphelele imiyalo yami, mina Jehova ngizokwandisa insuku zakho engikuphe zona ezweni. Yes, that is law number 5 in the 10 commandments. Umoya lapho Exodus 20 uvula verse 12. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ebufundi nasebufundisini, ake siqale ekhaya kuqala siyobheka ubudlelwane onabo nabazali, ngoba ila siqala khona isibusiso. Amen. Umthetho wesihlanu kuExodus 20 verse 12 uthini uNkulunkulu ezweni lakhe? Uthi hlonipha uyihlo nonyoko. Ngoba uma ukwenza lokho mina Jehova sebawuthi ngizokwenza njani? Ngizokwandisela insuku zakho. That is law number 5. Exodus 20 verse 12. Now, one of my benefits bafowethu. A act of total obedience. Ubuchule bokulalela nokuhlonipha uNkulunkulu ngokuphelele. Wow. uNkulunkulu uthi also ekulaleleni nasekuhlonipheni, mina ngizokupha izambulo. You understand? Ngizokupha izambulo mase ngiphinde ngizambula mina in person kuwena. Khuluma uNkulunkulu bafowethu. Ngokuhlonipha nje kwakho nangokulalela kwakho kupheleleyo, uNkulunkulu uthi angizokushaya izambulo wena manje. Uyinkinga manje in the kingdom of darkness. Uyinkinga. And ngizophinde futhi ngizembule kuwena. Ukuze uthi muma emageyithini esihoko naka Satan, hey sishi isihoko. Hallelujah. Amen. Ngoba uminami mina Jehova nisi, I'm the banner, uphakamise mina phambi kwamasanga esihoko nasebini nokuzonzo besihoko sika Satan. Now uma ufunda futhi incwadi kaJohn, akuyibambe nje le incwadi kaJohn, uJohn 14 mase ubheka uverse 18 to 21. uNkulunkulu yakhuluma uthi awuyifunda mhlawumbe izokwenza sense. Ufunde nje uverse 21 kakhulu kaJohn 14, uJohn 14 uverse 21. Ulalele nje ukuthi uNkulunkulu uthini kuverse 21. Amen. Onemiyalelo yami ayigcine nguyena ongithandayo. Awuso. Ongithandayo uyakuthandwa
ngubaba nami Lalelani kahle bafowethu. Ogcina imiyalelo yami, oyihloniphayo imiyalelo yami noyilalelayo. Lowo muntu thina nobaba besihleze ezulwini sibona uthando kuye ukuthi uyasithanda. And asithuli mesibona le nhlobo yothando, mina nobaba siyehla. Siyomenza indlu yethu lo muntu. Ngiyamuza uNkulunkulu uthi awuyiphinde mfowethu lephathi ka21. Onemiyalo yami ayigcine yena ongithandayo. Yena ongithandayo. Ongithandayo. Yes. Uthanda ngubaba nami. Ongithandayo uthanda ubaba nami. Izibonakalise kuye. Futhi ongithandayo mina nobaba siyehla sihlale kuye sizibonakalise kuye. Hallelujah. Kungabe kusaba inzwabethi kuyena mekhuluma ngoNkulunkulu. Athi ngimbonile abe nobufakazi, athi ngimbonile empilweni yami. Hallelujah. Samile umbuzo. What is in this thing for me? Ngizuzani ngokuhlonipha nangokulalela. Okupheleleyo ngilalela imiyalelo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi hayi akugcinike lapho wena ukwazi ukuzuza insindiso kuze kuyosindiswa nomndeni wakho ngawe. Hallelujah. Simbonile uNoah. Bemhleka left right and center. But wawulalela umyalo kaNkulunkulu. Amen. Kwangasindiswa uNoah kuphela, kwasindiswa nani? Nomndeni wakhe. Hallelujah. Simbonile uNkulunkulu eGomora naseSodoma, mukhumbula kahle. Amen. Simbonile uNkulunkulu kuphi? eGomora naseSodoma esindisa uLot. Hallelujah. Bafowethu uNkulunkulu insindiso is not child's play kuye. That is why uma kuye encwadini lapha amaProverbs izaga, chapter 11 verse 11. Hallelujah. uNkulunkulu uyakhuluma la ezageni uthini? Uthi by the blessings of the upright. Yayizwa? By the blessings of the upright a city is saved. But by the mouth of the wicked, ngomlomo yababi, the city is destroyed. Awuyifunde nesiZulu. Hallelujah. Ngesibusiso sabaqotho umuzi uyakuphakanyiswa. By the blessings of the upright, the city is saved. Or the city is exalted. Amen. Kepha ngomlomo wababi uyakuchithwa. Kepha ngomlomo wababi, by the mouth of the wicked, the city will not be exalted, but it will be destroyed. Iyochithwa. Hallelujah. Inkulu indaba bafowethu sekulaleleni. Inkulu indaba futhi esekuhlonipheni ngokuphelele nangokuphelele izwi likaNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu uthi ukulalela nokuhlonipha ngokupheleleyo izwi lakhe kuletha kuwena ukuthula. It also brings kuwena peace. Amen. Peace. John 14 verse 27 uZiyoma 31 ungaqala uyifunde but ibuke nje. Hallelujah. Ngokulalela nje nokuhlonipha uNkulunkulu uphani ukuthula. Amen. Le nhlobo ke yokuthula bafowethu ayikho common, ukuthula lokho kuyinhlobo ekhethekile. Hallelujah. Ilokuthula lokho which the world, umhlaba ngeke uzukunike kona. The world can't give you this type of peace. Lokho umuye encwadini yabaseFilipi. Hallelujah. Philippians chapter 4. Uzobuka lapha ku verse 7. Amen. Le nhlobo yokuthula ile nhlobo uNkulunkulu athi it baffles the mind of man because it surpasses all forms of understanding. Idlula yonke inhlobo yokuqonda nokwazi. Hallelujah. Le nhlobo yokuthula, ukuthula okudlula konke ukuqonda, kudlula konke ukwazi. So uphethe inhlobo yokuthula wena. Kuthi kune-chaos emhlabeni, kuthi kune-chaos endlini la uphila khona, kuthi kune-chaos emshadweni yabantu nasemsebenzini, but wena abantu bamangala ukuthi walala nje wena in the midst of the storm. Ukuthola kanjani ukuthola? Bese ubatshela ukuthi okwami ukuthola kubani? Ukuthula kubani? KuKristu Jesu.
Also bazalwane ukulalela nokuhlonipha kuholela ekukhuleni ezintweni zakamoya. It leads to growth. It leads to fruitfulness on matters of the spirit. Fruitfulness on matters. Awuye lapha encwadini yabaseGalatiya. Hallelujah. Understand nje ukuthi uNkulunkulu mekhuluma ngefruit of the spirit, ukukhula kwakho ezintweni zakamoya uthini? Muzobuka uverse 22, ume nje uverse 23 ungaqhubeki kakhulu. Hallelujah. AbaseGalatiya besihlanu ubheke nje uverse 22 kuya 23 ukuthi uthini uNkulunkulu mekhuluma ngokukhula, fruitfulness, spiritual fruitfulness, ukukhula ezintweni zakamoya. Kepha izithelo zikamoya, wait a minute, awusincane kahle uthini? Kepha izithelo zikamoya ziluthando. Fruitfulness zakamoya ziyini? Ziluthando. Awusuka madoda. Nokujabula. Hawu madoda. Namuhla uNkulunkulu uthini? Niyabona lokuthula, lokukhula kwakamoya, fruitfulness in the spirit. Niyabona kulethani? Ukujabula. Yabona zilethani? Joy and peace. Joy and peace. Ukujabula nokuthula. Nokubekezela nobubele. Awusuka manje uba patient wena, uyakwazi ukubekezela mase uba nozwelo futhi kwabanye abantu ube nokubele. Uthini uNkulunkulu ezweni lakhe? Uthi kulethani lenhlobo yokuba fruitful, Nokulunga nokukholela. letha ukulunga nani? Nokukholwa. Nokukholwa. Kodwa niyamuza uNkulunkulu bafethu simkhonza wathi njani? Nobumnene nokuzithiba. Ayaya, kulethani ubumnene nokuzithiba. Ungathi ubona umuntu egqoka ingubo efana neyakho necathulo efana neyakho, enza ihairstyle efana neyakho, uthi awubheka ugqoka ingubo yami, wenza ihairstyle yami, hamba ngemoto yami. Hallelujah. Konke lokho kuyaphela. Uthi hayi ngoba isicathulo sami sesigqoko sibani sengizosidayisa, usho ukuthi asisekho emgangathweni, kanti uSathane nje udlala ngawo, waste imali yakho. Amen. Talk to me. Akukho mthetho omelana nobunjalo. Yes. Akukho mthetho in this earth and in this world oyokwazi wena ukukhinyabeza ulethe injabisi empilweni yakho. Amen. Asiqedeni bafowethu. It's so beautiful ukuba kwi-upper room. Amen. Kumnandi ukuba segunjini eliphezulu. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe namhlanje. Amen. Ekhuluma ngani nge-art of total obedience. Ubuchule, i-art yokulalela nokuhlonipha uNkulunkulu. Hallelujah. So okumele ukuthi sikwenzeke namhlanje njenge-sanctuary ngoba sifuna ukuba ngabafundi nabafundisi. Njengoba ngimileke nami under the mandate uNkulunkulu angibeke ngaphansi kwayo, all I can say ukuthi awuye lapha encwadini yabaseRoma. Hallelujah. Awuye encwadini yabaseRoma chapter 12. Because kufanele ngimbize manje ngimemeze ukuze nisabele obizweni lenu olunjani, oluphakemeyo. Hallelujah. So ukungisalele ke ingane zakwethu. Now let's say nimzwile uNkulunkulu ekhuluma nani ngabanye. Ukuthi mina ngime phambi kwenu ngithi I beseech you by the mercies of my Father God. Hallelujah. I beseech you ngiyancenga that you present that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God. Amen. I beseech you, nifundisiwe manje. Nifundisiwe nge-art of total obedience. Ubuchule bokulalela nokuhlonipha uNkulunkulu. Amen. Be ye not conformed to the systems of this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, so that you would know, so that you will also prove what is it that is good, what is it that is acceptable and perfect will of God concerning impilo yenu. Awuyisho ngesiZulu mfowethu.
Hallelujah. Ngakho ngencenga bazalwane. I beseech you by the mercies of my Father. Ngencenga bafowethu. Now that's senifundisiwe. Nivumile ukuthi nifuna ukuba abafundi nabafundisi. Ngencenga bazalwane. Talk to me. Ngobubele bukaNkulunkulu ukuba lalela ngincenga ngobubele bukaNkulunkulu angincengi ngephilosophy bafowethu angincengi even nange education yami amen ngincenga ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu nikelani imizimba yenu kuKristu Jesu ngoba that is your reasonable service. Talk to me. Ibe ngumnikelo ophilayo. Nikelani imizimba yenu kuKristu Jesu ibe iminikelo enjani ephilayo. Why? Ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ukukhonza kwenu ngokuqonda. Nyamuza uNkulunkulu uthini? Ngoba lokho kwenza kube umnikelo njani ongcwele. Mase othandekayo kuNkulunkulu Baba. Amen. Uma nikwenza lokho gadani, qaphelani. Talk to me. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha. Ningalingisi lelizwe, be ye not conformed to the system of this world. Kodwa iguqulwe ingqondo yenu. Ayiguqulwe ingqondo yenu. Yes. Ukuze nibe ngokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Okuhle nokuthandekayo. Okuhle nokuthandekayo. Nokupheleleyo kuNkulunkulu. So angazi ke mfowethu ukuthi usalinde. Akubiza uJesu nasi isimemo sokuthi woza uzoba umfundi nomfundi wami. Sabela. Ungazi udlulwe man udlulwe abantu awu kahleni. Sabela. Overtake ufudu liyongena inqanaweni kaNoah. Hallelujah. Overtake indlovu ukhona wena umuntu. Sabela. The art of total obedience. uKristu Jesu abangilalelayo nabangihloniphayo bayigcine imiyalelo yami. Lokho mina noBaba sikubona njengothando. Mase siya decide asinobaba ukuthi lo muntu usefanele ukuthi angaba yindlu mina nawe baba esiphila kuyo asehle siyohlala kuye esiphile kuye mase siveza futhi kuye ukuze kuye sibonakaliswe abantu beze kuwena baba njengoNkulunkulu. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe. Uma ukhona phakathi kwethu ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe. Uma ufuna ukusabela woza uzosabela sikufundise. Hallelujah. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. uNkulunkulu anibophe wafethu ngebhande lakhe likamoya. Enza umhlabathi wempilo yenu ukuthi unothe ukuze amazwi akhe uma ewawuyisela imbewu yawo kuwe akwazi ukumila ube umuntu onomahluko nohlukile from isimo okuyisona eqaleni. Amen. Amen.